Asibingelele ke nabesele simaphumulela iGula TV gaba lami usiboniswa kwaButhelezi namhlanje sijoyinwa ke uthisha owayekade uthisha ngasho wami esikoleni sasisiya ngeMpumelelo High School njengamanje usengumhloli ke la Ondini kukhona ke namhlanje sikhuluma naye njengoba behambelela eJames Nxumalo kunomcimbi omkhulu okuzama ukuthi ke bagqugquzela abafundi abakade ke benza abazokwenza abenza matric kulonyaka kanti futhi phinde award labo kade benza kahle ngonyaka ophelele ka2025 so ke namhlanje sinaye uMahlase uSibisi kuba sikhulume naye siza ukuthi ke kulolu suku namhlanje ulibone kanjani futhi kuphanga kusho gqugquzela nezinye izikole ekutheni mhlawumbe zikwazi ukubonela entweni efana nale. Mahlase sikubingelele kuGula TV. Angibonge ithuba awunikeza lona she. Njengoba busungibekile ngo-WDS Sibisi u-circuit manager wasondini circuit. Namhlanje sihlangene la eJames Nxumalo Agricultural High School okunye ama-high school afola ngaphansi kwayo i-Ondini circuit. Ondini circuit ke lisemahlabathini CMC. Ukuyisihlanganisile namhlanje umcimbi ohlabahlosile ohlelelwe okokuqala ukuthi sibonge abafundi sibahalalisele ebebekade befunda ugrade 12 ngonyaka odlule iklasi ka2025. Leli klasi ke lisenzele ezibuwayo kule circuit yasondini kanye nasemahlabathini CMC ngoba likhiphe 100% kanye nama bachelors angaphezulu ka70%. Isikole ke besingaqali ukwenza lokho eminyakeni u5 eyedlule njengamanje silokhu sisikhiqizela 100% nama results ay quality. Masikhuluma ngequality ke sikhuluma ngama distinctions ezifundweni ezithile bese kuba ama bachelor passes atholwa abafundi angaphezulu kwebaseline esukubekwe iDepartment of Education kunational evela lapha ku secular D3 ka2023 etisikole okungenani uma ngathiwa siperformile sisithatha ukuthi siperformile masithole u70% kwi-overall pass percentage bese siba no30% kuma bachelors kanye no25% wama diplomas. So lesi sikole besona 100% kwi-overall pass percentage sase siphinda futhi sithola above 70% kuma bachelors. Bekuqala ke lokho i-session yokuqala. Esibili bese kuba ukuthi ke siqhuqhumezele laba bafundi abenza ugrade 12 this year kulesi sikole. Empeleni nasiqhuqhumezele kuphela ugrade 12 ngoba ugrade 12 lo sifika kuwo sesike saqala kuma grades aphansi. Ngizobala ke kulesi ke njengoba siqala kwa grade 8 siqhuqhumezela abafundi bakwa grade 8 ukuthi lemgomo ebekiwe ukuthi kufanele kuphaswe kanjani kube yiyona abayilandelayo ukuze bethi befika kwa grade 12 sebevele sebelolongekile sizokwazi ukuthi leli percent esilifunayo ngoba njengamanje silela ukuthi asithole u100% kuma bachelors phinde kube overall pass percentage. Bese ngaphezulu kwalokho sheke ngifisa ukukusho nje ukuthi lesi sikole esikhiqizele umfundi wakwamajola okwaze ukuthi abaqwaqwade abafundi esifundweni se-technical maths la eprovincini yase KZN waseyomela idistrict yaseZululand besihambe naye nje siye ICC ngomhla ka13 lapho ayoba exhawulwa khona ungqongqoshe wezemfundo la esifundeni sase KZN kanye nabaphathi bethu ezingeni likazwelonke. Kungokunye kwezinto kweleza siyithokozelayo ngekole zethu la emahlabathini ekutheni ikhiqiza ama results asezingeni elihlabahlosile. Sithi ke kulonyaka ke okuyikhona esiphuma nakho nesivumelwano sethu ikakhulukazi naso isikole nakuba lezo ivumelwano zikhona nakwezinye abasitholele abafundi okungenani abawu10 esithi ama top performing learners. Lama top performing learners kufanele babasebenze ngendlela ukuthi okungenani labo bafundi ekuphaseni kwabo kube khona okungenani abawu5 abazohamba basimele ku-national baphinde futhi kube khona bazosimela kwi-province ukuze ke sithi ke isikole njengamanje sesibeke kuyibalazo. Ileyo nje shenge imigomo esiyibekele isikole and ke sithi lama results ke ase James Nxumalo Agricultural High School sengathi ke angabonakala eqhuqhumezela kwezinye zezikole futhi esinazo la emahlabathini CMC nazo zizizwe zinakho lokho kulangazelela ekutheni ziphase zithole 100%
kodwa singagcini ukuthola 100% kodwa kube 100% equality. Equality ke ithi ke ezifundweni ezifundwa ezikoleni abaphuma distinction ngaphezulu kwalokho swathola ama bachelors ukuze lezi ingane esizifundisayo uma iphuma la ezikoleni zingagcini sijabulela ukuthi kuphasiwe senze imicimbi njengale uthola ukuthi azemukele kundawo ziphethe ukhiye ongavula indawo kodwa sithi ukhiye sezotholile. Bro mhlawumbe asiphethe mahlasa ngokuthi ke kulezo kole mhlawumbe okungekho omunye ngathi mhlawumbe la James Nxumalo ngenxa facility ekhona nama resources akhona ayenza ukuthi mhlawumbe baphase ngalendlela ungathini kulezo kole mhlawumbe uthola ukuthi khona la kusashoda khona kodwa kufanele imfundo bayibeke ibe phambili ukuze abantwana bakwazi ukuthola imfundo noma ngabe bakuphi kakhulukazi ngaphansi kwamahlabathi. Uhulumeni wethu sasenzela okuhle kakhulu ngokuthi asinikeze kutheni akwazi ukusithengela izinto insiza kufundisa uyaba provider othisha ezikolweni ngakho ilokho kakhulukazi ukuhamba phambili okunye suke sekucwalisa kodwa nje asikho isikole singathi ngenxa ukuthi ama resources asezingeni lalapha eJames Nxumalo singeke sakwazi ukuthi senze izimanga sinazo ezinye zezikole ezigile zona izimanga zabathola 100% kodwa zibeke zingaphansi kwesimo esiphansi kakhulu kunese James Nxumalo kuthi ke ngelinye ilanga shenga mase sifike kuzo ngiyobe sengikhuluma ngazo lezo izikole. Siyathokoza kakhulu asithokoza kakhulu kuMahlase ngoba kade chaza ke ukuthi ke kuhambe kanjani ke namhlanje la eJames Nxumalo kade awada kwabafundi kuphinde futhi ogqugquzela abanye ukuthi basebenze kanzima ukuze bathole lezo mphumela efanelekile nefunekayo ukuthi kusasa ivule iminyango yabo. Siyathokoza kakhulu.